Unjani boyo? Angikuphazamisa nje awukho eklasini mfana wami. Mina sengiqedile uku-attend. Ngilinde ibhasi la 1:30 eliye res. Oh, lingakushiyeke futhi. Ngeke linishiye mina nizohamba nolilinda no-1. Usudlile nje lokhu kusile. Awulambile nje Nkosi yami. Mina ngilambile, angidlanga ekuseni. Angithi osibuni omagqomoza badla u4 litha wami wamasi efrijini. Bafaka amanzi. Futhi mama bafraye namabhonqo ngqami. Nopholoni. Kanti niphinde ntshontshelane futhi lapho. Nihlane egebengu lapho. Ubusuriphosile ku-RF ukuthi bakuntshontshelile. Uthini RF? U-RA. Ya khona lokho. Mina nimtshenile u-RA ekuseni. Wathi usazobamba imeeting. Usele nani nje Nkosi yami manje uzodlani manje? Mama sekusela ama-noodles awu2. Elilodwa nizolidla manje manifike res. Elilodwa nizolidla masenilala. Mina umagqomoza niyamsola ukuthi ubuye wadla ama-noodles ami mangekho. Okay ungakhali mfana wami yeso. Ngizokufakela imali namhlanje bese uyadla ngizokufakela imali kuleka mfana wami. Ngiyabonga ma. Okay papa yi. Kathi bhasi ingaphindi futhi kathi bhasi. Neke. Kusho. Jengo kukom dala kusho. Jenge kehle dala kusho.